Nginibingelele ngiphinde nginamukele kwiNyathelo TV. Umqaba channel sicela wenze okulungileyo. Ucofe ibhathini elibhalwe ukuthi subscribe uzokuqala ukuthola amavidiyo ye-channel uNyathelo TV. Bafethu ngiphathele izindaba ey'shube kakhulu. uThibela usuka le ntombi Mpongose useqala phe umthandeni mfowethu Manqele lapha ephejini lakhe lika-Facebook. Uphoste osukwini la izolo. Uthe izolo ingoma yakhe ibiphuphile ilale iku-8 million. Namhlanje ivuka isiyoshaya u-10 million. Inhloso yokuthenga ama-views ukuphazamisa i-albhamu. Abantu bamanje abazona izilimo. Wayehlela ukuphazamisa i-albhamu ngo-music video wathi uphosta isithombe sawo izolo. Bathi abantu buyisela emuva lo doti kumshubele ophuphelwe ingoma yakhe. Mtsheleni engene kulayini. Bafethu siyabona ukuthi kushubile la uThibela talabha igcoka amelisha. Ake ningene lapha kuma-comment section. Nisho ukuthi kwenzakalani ngempela, nithini nina. Ayikhale bafethu, ayikhale bafethu. Abantu abangene kulayini, kubi. Nabo ufakazi. Ayikhale bafethu, ayikhale. Ake sikhulume iqiniso. Ubalazi uyangena elayinini uphakathi elayinini uyaphuma uphakathi elayinini cha ingoba ingena elayinini uyabheka awungeni kodwa elayinini Thibela lo othi akade eshada nomkakhe nje uyakhululeka nje noma ngizobanga lempela kulo mshado wethu kodwa umuntu uzoba imphongolo hayi wego uqalile ngoba hayi uzuyithika duze ngeke umongameli ake ngihambe kusakhaya